Hayibo kunqonya into engajwayelekile yenzeke ophala umthakathi namhlanje kuthiwa ukhuluma inkulumo eyomile khweqe engenayo inhlabathi umfoka ndabandaba lapha ngakathathe nongizwe ePitoli. Cha nami ngiyakuvuma lokho ngikulalelile inkulumo kaphala umthakathi eziningi ngiyayilalela. And baningi abantu bekhala nami senginakho ukukhala ukumngabaza angimboni uphala umthakathi mumhle ewumuntu uzomsebenzisa entweni edinga amandla ezohola insizwa phambili. Kodwa ezintweni ezistrategic noma mhlambe kuma negotiations ungamfaka ungamenza ukuthi abe ikhanda abe leader kuleyo nto leyo uyamdinga umuntu mhlambe ungaba iPA noma iPR team ezoba uadvisor ukuthi engadedela amagama esinomi kanjani. Ziningi kakhulu izinto ezithuphala umthakathi azenzayo but aphinda ayifakele nenhlabathi kuyena ngolimi lakhe. Mangibuka nje izinto zonke ezikhona ngisho ekhuluma inkulumo phela umthatha ijwayela ukuqonda kahle ihlezi izohlambalaza noma mhlambe ikhombisa ukwe omunye umuntu yena ebemkhulu ngoba phela umthatha kanankosi akananduna mangabe eneviyo noma mangabe ezokhuluma nomkanti abantu abaphathwa kanjalo nalento nje enye kapresident ukuthi athi uCyril Ramaphosa agxeke uCyril nani agxeke oMalema opresident babanye amaqembu bese inkatha eyigona while ufuna abantu umphakathi wonke ground akafuni abantu benkatha yena uthi mayela phana uyi neutral member inkinga yodwa leyo nto kodwa ukwazi ukuthuka abaholi babanye abantu mawuzothuka umholi wami ngilindele kanjani mina ukuthi ngisondele eduzane kwakho ngizokuthemba kanjani ukuthi umholi wami so uphusha iagenda yepolitiki ngaphakathi kwimatch and match that is absolutely wrong but ke we hope ukuthi mhlambe kokunye uzobuya lungisa emaphutheni akhe but maye kadedela umfowanda abantu wadedela nje wakhuluma noma ngadress media ayikusuke sekonakele kakhulu angazi kanjani but le nto lekufuna ukuthi ayilungise yazi even nalento ka5 million it was a small amount but indlela akayi-addressa ngayo kwavela kwabona abantu babone ngathi hayi ukuthi umuntu olambile lo ofuna kahle ucapitalizeayo ngathi noma ngeyinkinga zethu kwagcina nje siyenziwa into eyijoke while kwakuyinto eyiserious yini na indlela addressa ngayo izinto lapha nakufuna bekwazi lapha bebe ne-executive lento yabo mawukuthi ine-goal ethize beno Jacinta bakwazi ukuba nomuntu we-communication like umuntu okwazi ukukhuluma ngoba baningi abantu namaqembu abanama-proposal ezinto ey'thize ngisho uhulumeni nje ufuna ukubaphendula noma ukuresponda kwezinye zezinto funa athinte bani umuntu approach kawo funa athinte uJacinta cause phela umthatha into omuzwa kuyona nje uyadlova nje lokhu ukuthi ukhulumena kube ukuthi gcina lento lena manje kungathi ayinayo ayizukuba nayo lentozana i-resolution at the end of the day sokulesidlo ngoba at the end of the day singabantu siyadingana nalamanye amazwe yebo bona bahambe but kufuna ukuthi ku-understandwane siyakuhwebelana phela ngithatha uqala ukubingelela namhlanje ngihlale ngabingeleli ngiyathe abantu bayaphila ivideo le ila siyami yenza lapha ku-TikTok ukhuluma ngophela umthakathi nangendlela nje enza ngayo kuma interviews ekhuluma edlusa khona umyalezo uyakuveza kumyenzi okuningi nanokuthi ke kumele agade yabona ukuthi kusesikhathi inkulumo kuyibeka kanjani usizwakale kahle wakuveza okuningi ukuthi ke obabagxeka oMalema president Cyril Ramaphosa ikathu uyayigona wakhuluma kube kuningi nje umyenza ngohlele ngisho lento ngohlele ngiyiphinda kulula ukukhuluma ufake iBaraclav ufake nezibuko uma lapha uKuMark G and podcast at the Nation ulula ukukhuluma inkulumo uzoyi-edit ukhishwe lokho engakufuni kusakho nikuthandayo ukhuluma ku TikTok kwenza amavidiyo ungabonakala kulula konke lokho uma ulapha kwi-public space kwi-platform enkulu njengale uthatha istance sokuthi na ama-foreigner lawa angekho kahle eSouth Africa akayibheke indaba yawo kunzima ukwenza lokho wena kulula kwakho you need a phone you need ama-cameras ukuthi akushuthi laphana nihlala kwi-podcast it is different so lokhu ukuphala umthakathi enithi akakwenze kahle kumele ashintshe azame la uke wakwenza nini before uphala umthakathi because it is the first time uphala umthakathi eba involved ematch and match beba involved nongizwe nokuba involved noXolani Khumalo lo ngaphansi kwe-Action SA
okokuqala nqa kuphela umthatha esithola kule situation, and uphinde ngekuveze lokho. Uphela umthakathi akakhonjwanga muntu, akanaso isikhundla kuyona yonke lento. Uzisukeleke yena ngoba usangaphakathi ukuthi uyabona ezweni kuyamosheka. Akunandoda South Africa ebifuna ukusukuma yenze lento until beqale bejoyinane benongizwe, waqhamuka noxolana, waqhamuka ney'nsizwa ey'ningi enhleni ey'bona-ke nosisi-ke nomama abaxhasayo. So lento ayibelong under any organization. Omalemo bekhuluma ngabo yingoba bayasifaka bakhomenta ngabo ophela umthatha directly. Ngeke angasho lutho ngomuntu okhuluma ngabo ebadela usuku nosuku ethi abafundile, bakwazi nakubhala, bethi ba-illiterate, bazintelezi nompeso, bababiza ngama-fools ngayo yonke into. Ngapho uRamaphosa uyaluma uyaphephetha. Uma bekhuluma iqiniso, bemashela iqiniso uthi akubelanga abantu bephathwe kanjani. Ekubene engekho umuntu o-addressa lezi zinto. Iyiphi indlela e-right yoku-addressa lento? Ngendlela akhulume ngayo uphela umthatha kumele akhulume kanjani? Ubancenga ini? Ncenga iy'gebengu eletha ama-drugs, kumele abancenge. Ngesikhathi efuna imali, ekhuluma ngemali uphela umthatha leya 5 million, akumele ufune kanjani? Iyiphi indlela yokufuna imali? Ngoba akekho vele wayikhiphayo, akekho wavela nayo. Iyiphi enye indlela ukuthi uyayifuna leyo mali leyo? Ngaphandle ukuthi ayashona indlela ayisho ngayo ukuthi udinga u5 million, lo wayezosebenzisa indlela efuna ukusebenzisa ngayo, owayifuna wayezokhipha, ongafuna akafundi ezithi. Even if bathi abantu shuthi wayeyifunela uney'nhloso ey'thize, vele uney'nhloso ey'thize ukuthi yena asebenzele abantu, asize abantu ba-South Africa. Uma ezosala leyo mali ewushintshileyo ayisebenzise kuze ide, wayezoyisebenzisa okuzobe kumfanele. Usebenze kanzima ekhulumela abantu abangafuni ukukhuluma amaqiniso, bembabatha. Abangibabathi-ke lokho ophela umthakathi. Usisi uJacinta ukhuluma kahle kakhulu, upolite, bamgxibha mihla namalanga, bamdelela kuze kube ngathi akuyena ngisho imbokode. Bethu zonke abantu okufika. Alikho igama akalikhipha usisi Jacinta elikhombisayo ukuthi uyalo. So lezi zinto ey'khulunywayo ukuthi uphela this, uphela that, vele abantu uma bancenga ngosisikhathi leyo nto ayilungi. So ayikho indlela okumele akhulume ngayo. Uma belokhu bezoba weak bethambe bonke, angeke zifike kahle i-message. Yonke lokho nje ngifuna ukuveza njengamanje. Themba ukuthi kade ngokuzayo into enjengaleyo asizukuzizwa. Nisalahle sizodibana kwenye-ke ividiyo.